Malume, kubuhlungu. Kwesinye isikhathi nginokuziculela umlolozelo ngizwe ngizuza ubuthongo. Kuzwakala kungubula kepha kuyikho konke kulona okhule esithulisa yena uma ekhala. Njalo uma like lazilahla kunina izibazi zinokungikhumbuza. Asikaze siphole thina saye kukopha nje kuphela. Ubuhlungu kubanga kakhulu umsindo uma kuke kwaqala kwabamnyama. Bathi kuba mnyama kakhulu uma sekuzosa kunini nami ngihleli ngilinda ukukhanya ngiyasola engathi kuba mnyama kakhulu uma sekuzoba mnyama. Nginokuzibeka isandla emlonyeni zelingaphumi iphimbo uma ngikhala. Engani ngumama wendodakazi engibona njengeqhawe emehlweni akhe. Ingakho-ke nami sengafunda ukufela ngaphakathi. Phakathi kwamabili-ke nginokuvuswa iphimbo likaMalume. Bekezela mshana sengizochama. Eshe ngibeka isandla emlonyeni engibuka ngamehlo agcwele inkanuko iphimbo lengane encane ikhala. Malume kubuhlungu. Emzimbeni wami nginokubona izibazi zengane encane eyashawa mhlazana iphumela obala ngokuhlukunyezwa izinhlamba beyithuka ngesikhathi ingcolile beyikhumbuza. Athi omunye simchime sengithula isikhathi ngingasho ngesaba hleze bengangikholwa. Athi omunye ngcono wena usaba ungakholwa. Mina